Mntanami, mntanami, bantu bami, izani kugogo, sondelani ya, sondelani bantu bami, zinzani lapha phansi, zinzani lapha phambi kwami, bantu bami ya. Thina sesaphila ngomkhuleko zingane zami, noma bufika ubuvila usizi lusiphushela ngakhona. Sesaphila ngokuhamba sicosha lona leli thembu abanye abalilahlayo. Sesiphila ngomusa nothando longabonwayo, noma zifika izimo ezivunguvungu zivunguza sishaya indiva, sishaya umthandazo omncane sigwinyamathi sifele ngaphakathi. Nkosi mayenziwe intando yakho, isimo sempilo sizamazamisa ukholo lwethu, ikati leleziko sidla imbuya kuthi sibopha ibhandi noma singasathandi, sikhuleka kunye nomhlabelelo wezilwane esiswini, sikalekisa owanqaba nethu nendlaleni. Ngabe kade bawacula amagugu owethu umbuso mhlambe usilinde ngale kwethuna, Nkosi yami. Okuya ngasethunjini siloko sayagcina kuthange, Nkosi yami. Omakhelwane sebalula isandla bakhathala, sasesidinga ingalo yonke empeleni, bavala umnyango mangiqhamuka nakhona ngibasoli, Nkosi yami. Kwaphela wona umusa impilo esicisha umbuso, indlala isibophela amanqinyenyatha anyukile amanani okudla ezindaweni ezithengisayo, Nkosi yami. Ungawasoli lamadodakazi azithengisayo, siphila ngomkhuleko wangabonwayo, simemeza ngezwi lokugcina, amehlo acwebe unyembezi, usizi lubhalwe emehlweni. Ivesi sekwaba isidlo semihla isikinga zingangenani lamakhathi encwadini engcwele, engathi siyimvu edukileyo kuhle kwendodana yolahleko. Senginokuvakashela umcabango wokwenza okungalungile, nakuba ngazi kahle ukuthi kuyisono, nakuba ngazi kahle isono, Nkosi yami. Uthi angithini? Naba bekhomba ngophakathi abaphila ngegazi, mase ngizibuza ubumnandi into enefike ngesono. Kusobala lizokala kamnandi mabelinamba itho labo unyembezi, kule nkundla shuthi kudingeka amadila kufa, izithukuthuku zabamsulwa zaphelele eboyeni, Nkosi yami. Ngiqale phansi ngigubhazele, inhliziyo ishaye ngamandla ngizizwe ngivevezele, ngimbatha uhlevane ngihlabe phansi ngedolo ngithi Nkosi, nguwe umelusi wami. Ngilula isandla phambi kwakho ngamukele, ngibonisa indlela ungiphe isibindi sokumelana nalameve enyathikweni yami. Ngokubekezela mhlawumbe umusa ngiyakubona kusasa, ingqondo ithatha ibeka, ngisicinga isibili kwabaphila kahle, ngizwe umcabango uphehla inzondo ekujuleni kwenhliziyo yokuvuka ubulwane. Ngicabange ukuphakamisa ngomcabango, ngiphakamisa ivoti labenza ubuthakathi, ngiqale nginqande ubufuphi bempilo kwabathatha izindlela ezigqamlelayo, ngihlanganise ingciphuzo ethemba amaqede ngihlale phezu kwaso, bantu bami. Kunini ngizulazula ebaleni ngizama ukuya ngasethunjini, aphelile amandla kwintombi endala, Nkosi yami. Sesilinde kona ukukhala kwecilongo, umuntu aphefumule umphefumulo wafuthi, aphumule ukuphumula kwangu naphakade, ngishiye konke okomhlaba lezinkinga zakhona. Sengikhathele ukuphila ngemjunju yamadolo neqolo kuqaqamba maqala. Bantu bami, ngempela baqinisile uma bethi akukho sigqoko saguga namagqilazo. Sengidabula igazi lami elaphulela enhluphekweni, lumbethe usizi, Nkosi yami. Sengithembe wena mveli nqangi ukuthi uyongenza idlozi elihle mangifika ngale kwethuna, ngibuye ngibheke abantu bami, Nkosi yami. Kodwa babantwana bami.